When I was Ngitheni ke kwena Louis? Ngitheni kuwena? Uyabona amaphupha lomfokazi ukuthi kanjani? Akungitshele ke Louis ubone ngabe sambuza irent bangabe sekunje? Ukuba yini ngabe ngifuna imali yami yerent kuqala abese ishoke lo mbhedo wamaphupho akhe. Suka. Uzongithola kahle. Uyabona namhlanje Louis? Noma kanjani ngiyadlala. Ngizodlala unumber 1. hayi sisi yabona wena namhlanje ungahamba uyodlala ufabi hayi kodwa ke mina namhlanje ngiyakwenza inkulu ubheke la Thalfanteni kula ngiyakhona Kings Worship 40-1 Westu uyazi ukuthi ngizodlala namhlanje kodwa uma ngeke ngadliwa sidimo namhlanje ikhatilo lezi hayi ungakhathazeki sisi lona lembhedeni namhlanje ngithi uyabona emakhuluma lapho usidumi uyalalela sisi ngiyakutshela ukuthi hayi lutho phela wena kanjani kabona nje uphuphlana mthekana Lutho ngesiqasho wena ngeke uzuzithenga abe kahle Louis abantu ngiqinisile emva kokushela komyeni wami oqala ngabe sengithola lona wesibili ngineziqasho eziningi zonke zihlupha zifana nje ake ngibuze useyikhokhile yini irent yale nyanga akayikhokhi Louis kodwa phela mayisebambile kulo King's Fortune wakhe athemba ukuthi uzobamba uzoyikhokha ake ngibuze omunye umbuzo useke wawutshontsha yini omunye ushukela wakho musukubeka kanjalo ungasho itiye inkanjana nje singasho lutho ubisi naye wamaconsana nje ambalwa uyabona ke ufana nazo zonke iziqashi usinika isandla sithatha ingalo yonke sisi sekunginingi okwakho ungiboleka anginayo inhliziyo embi sisi angikhohlwa futhi yikho nje ngithe ithi ngikulethe konke sisi akuzona ezika sisi May lezi zisetshenzisiwe kanye nje gogo ungaba kubiza ngogogo wena uthi kanye konje izinkampu ungasebenzisa kangaki mina ngisebenzisa kane noma kahlanu phela ukuthi ngikhiphe wonke umsoco khona phakathi Louis amiyeke ufuna mina konke lokho sisi sengiyahamba manje yokwenza lo mcebo kade ngimtshela ngawo oka King's Fortune 40-1 right of your baby and I shut up double right of your baby right of your baby right of sala kahle gogo nawe sisi May Louis akwanele sisi ngithi no more uphinde ungibone mina ngithi ngizotshela kuwena noma yini okufana njengetiye noma ushukela wakho ngisho noma lephepha lasendlini encane ungabona amehlo esibuku bonke basho njalo hayi sisi awubantu ngisho noma ngabe ufuna ini sisi
uze la kumina ngizokutsheleka noma yini noma isigqoko sami noma ibhuluke lami sisi ngakunika ngezandla ezimhlophe. Awuzwe uyazibengela. Hawu bantu ngicishe ngikhohlwa sisi ngisho nosuke sihambe wami umtshezi uma umfuna sisi ibhayisikili lami ungalithatha ngenhliziyo emhlophe. Hey wazi wangidabukisa Luisa uyazi. Udabukani ngoba nalelo bhayisikili liphukile. Walibona na. Ake usho kusukela nini usukwazi ukugibela ibhayisikili? Uyamtotosa wena sisi. Umenza iqanda. Sekudlula isonto engayikhokhile imali yerent. Ake usho ikhona ukuthi imali asake wayikhokha seloko afika lapha. Umbonile esesineka kancane ngathi ibhotela libona isinko. Wena ngikubona masumncibile kanje ngamafutha ebhanini uyazi? Hayi. Uyakwazi lapho umncane khona. Luisa ayikho lonto uzoyikhokha imali ngaza. Uyazi namhlanje ngiyawina noma ngabi kanjani ngiyambamba unambani inkosi. Hawu. Nansi imali. Udlala ngemali we. Ngiyahamba ngiyemshayineni. Kodwa ungakhali ubusu. Njani? Iphumile inamba yakho number 1 inkosi. Uyangikhohlisa. Uthole 135. Bakwethu, kaze ngajabula. We. Sisi uyasikhona into emhluphayo. Konke kuhluphayo? Ungathi kukhona into enzeka kulomuzi. Yini yenzeka kulomuzi? Ungathi uSidumo ikhona into ayenza kulendlu. Into ethile engingakwazi ukuyichaza. Qani ukuthi uSidumo umuntu onenhlanhla namaphupho nje uphupha njalo. Kwedlulele kulokho. Njalo uma ngingena kulendlu kuba sengathi kukhona into engizoyizwa. Into ezoyizwa? Yeah. Izwi. Mhlawumbe isibonakaliso ekungesona esalomhlaba. Hayibo. Isibonakaliso sani? Njengokungqongqoza emnyama. Sizokwenza njani kodwa? Yini? Isivakashi. Isivakashi sinjani leso? Uma sekungqongqoza kanje kumele sivule. Hayi, ngeke. Nami ngeke. Asambe sobabili. Sanibona. Nginikwe leli kheli kwathiwa ngizolanda intombi. Awuzongizolanda thina? Intombi. Ungumthengisi. Uyathengisa? Ngempela uyathengisa. Bahlala benendaba abazoyisho uma uvula umnyango. Untombi akunantombi la. Lungile ngamakhosazana ngiphathele nayo into enhle ephuma phambili evele Switzerland. Uyabona ke ngishilo uyathengisa. Moya sitolo leli washi zolithola ngo595 rand. Buyikhokhe nentela ngaphezulu. Angifune washi. Lungile. Bonke abathengisi bayefana. Bakhulumela futhi nezindaba eziningi. Bakuthengisela ship line. Yini enye ngiphathele. Nalidu kulikasilika.
Kunjani ntombazane? Sengena bonana Sandile. Yebo kodwa Nginiphathele iwash eliphuma eSwitzerland namhlanje. okay usho. Kanti dayisa ngempela? Hayi auntie, umdlalo wasestage lona. Thoko. Kanti wena ubukade ufuna Thoko? Oh, kuthi phela lapha estage bavama ukungibiza ngontombi. Yazi ukuthini? Bese ngikhohlwe inya ukuthi konje unigama lakhe ngempela Thoko. Sengimbiza ngontombi sonke isikhathi. Thoko, awuyizela uSandile itiye ngale kitchen khona ngisakwenza lapha ekaneleni. Kulungile auntie. Yebo ma. Sandile, ake sipractice la ndawana salinda amanzi abili. Ngizokwana ngiqala ukubona. Angizange ngikhole indlela engakuthanda ngayo. Oh, Phela sithandwa uthando lushaya njengombane wezulu mntakwethu. ngakuthanda nje, ngiqala ukukubona. Lokho kwashaya njengovalo ludabula isisu. Awusakhumbuli. Angithi ngiqala nje ukukubona. Banadlula ngesidumo esingaka. Usidumo ke lo. Usidumo futhi igama lakhe. Usidumo wahlale nenkinga. Ngabe nemali ngazi ukuthi ngishiye. Yazi ukuthi mina ngazi ukuthi ngizalelwana sobane shoni nje. Angazi kahle ukuthi manje Isitumo sekwenze njani? sisi bengishiya imali yami la ngazi ukuthi mangifika eCharlefontein ngifika ngithi ngifuna uyobheja ku King's Fortune mangithi imali lutho phela. Yini into egcina ukuyenza ngaphambi kokuthi uhambe Situmo? Sisi ngazi kahle ukuthi bengidla ekhaya bengidla izandla la kumina. Situmo, yini okwenzileke? Angithi sithi ngisukela ekhaya ngithi ngisukela ngafika lapho kuwena ngithi ngakunikeza konke ngokuthatha kuwena ngithi Emva kwaloko ke? emva kwalokho angithi bengihleli la ngobheka la hleli phansi mina ngimameleni nala wena noLuwiza ngithi ngihleba la ukuthi uyabona uhleli ishukela wenzani Uyabona? hayi Ubonani? Asisazukuzwana. bengipholisa icatho zama ngithi sisi Liphi thini kapolish Usidumo? lizokwenza lithini lapho Uyadlala wena liphi ithini likapolishi? ethini kapolisi awusho ngisile phela mina la ekhaya sisi angeke ngithathe u50 wonke ngufake ethini kapolisi Awuthathe lelo thini Situmo uluvule silibone. no ethini kapolisi nje na Sivule. yepho yini Yini ke le? Besifihleli mambana. Hayi, still scared. How bad? King's Fortune eCharlefontein. No, baby. Uhlale nje mthethwa. Zonke kuhlale njena kwethu. Hayi ake sihambeni sengale ngifuna ukwenza itiye ngisalungisa futhi. Hey, umthataphi lo mntwana? Sandile asiqhubeke nomdlalo wethu. Konje sigcinephi? Uyakhumula mhla Siqala ukubonana. Uyakhumbula siqala ukubonana. Kodwa mntakwethu ngakhohlwa kanjani into enjengaleyo? Ngangithi ngiyazi ukuthi ukuthanda umuntu kunjani. Nami ngangazi sithando. Ngangeke ngazi kuba ngizange ngihlangane nawe. Mntakwethu ngikhumbula ngaleli yalanga lapho sasisobabili shwe emasemeni. La uyakhala kwamaqhude. Namankonyane khalelo nina. Konke kwenzeka ngokukhulu ukusheshsha. Kwasheshisa kombani. Ngokusheshsha kumangalisayo mntakwethu. Sithandwa manje akusekho ukubuyela emuva. Uthando lwami nawe olwaphakade. Nolwami. Sekwanele. Nginamahloni Thoko. Ungayenza kanjani into enjengalena emzini kaAntoko Pho? Mama, Uwena futhi lona. mama, Ngiyakuzala yini? Uyamazi lona uyini? lona mama Salesman. Into ehamba ingena yonke iminyango yemizi. Izama ukuthengisa ukukhohlakala kwayo. Thabo mama angiyena Angithembi nokuthi ngu-salesman ngempela. ngichaze. Thola, ngazi kahle awuyena u-salesman ukutsotsi. Yabona ke mama. Angiyena utsotsi mina. Ngukhle. Kodwa umfuna mangitsotsi. Dokutshengisa ingakwenzani. kahle.
Sandile kahle. Uyabona ke benqinisile. Utsotsi lona. Kodwa thi kuyini lena usilethele yona lapha endlini? Mama ukahle, usandile lona umngani wami. Uyabona Thoba. Mina umuntu mengithatha kahle, nami ngimthatha kahle. Kodwa mengibona kwasayisithanda. Mama, lalela mama. Sandile kayena utsotsi umngani wami udlala estage. Yini kwenze njani Lewis? Ubheke sisi, utsotsi simfuye khona lapha endlini. Ngicale ngamuzwa esho izinto ezingcole kabi kuThoko. Manje usethembisa ukungenza kabi. Ubani loyo? Auntie, ubemdlalisa nje usandile. Utsotsi lona sisi. Ubengeyena utsotsi ungu-salesman. Ubengeyena utsotsi noma u-salesman. Ungumkhohlisi wabantu besifazane abangazi lutho. Angazi ukuthi yikuphi okungcono kunokunye. Hawu Lewis, kodwa uyazi uyathanda na ukuthathela izinto phezulu. Uyambona lo? Umngani kaThoko nje lo abadlala naye stage. Hawu. Uqinisile. Bengazi. Ngithe nhla kuwe ngavele ngabona ukuthi ngumdlali wasestage. Ngikubona kanye bese ngazi ukuthi usebenzani ongumuntu onjani. Wena ke ngivele ngakubona nje ukuthi awu ukumdlali ophambili wasestage. Bekuzenzisa nje engathi ngiyesaba. Ngenzela ukuthi la ukhipha ubuciko bakho basestage. Bengikubona nami lokho. Oh bubona. Ngibonile izinto eziphethe. Bengazi ukukhethiya. Noma leyo. Yabona, ngiphethe ngiyala. Nani nibonile izinto eziphethe njani. Bengazi ukukhethiya. Noma leyo. Yabona, ngiphethe ngiyala. Ukenza isiphukuphuku phela lo. Dumo kuhambe kanjani? Wesdum, iphumile phela inkosi emshayeni number 1. Stumo. Duma wena ngiwinile. Kubonakala kalula ukuthi uwinile. Uphethe amakhulu ngamakhulu amarandi. Na ungabheji umufula. Hawu auntie lo akabukeki nje njengomuntu owinile. Asambeni sobheka ukuthi uphetheni. Jumburia hawaya he, umburie luwa, hawaya jawilobe, hawaya jawilobe. Jabari ugobi yode. Wenzani ke manje? Uthi ngiyazi ngibone ephefumulela phezulu nje phela uhlalenza kanjani. Stumo, angitshela uwinile yini baba? Okay, Sponson. Another 42-1. Uyabona ke ihashi lakhe luwinile. Utheni? Uthe u42-1. Oh. Haya. Hey. Ubantu. Sisi. Hambe kanjeni kuseni. Ngisuke la kahle. Ngafika lapha ebus stop wamathemba. Mangifika nje ebus stop nali lisuka ibhasi ngathi mina awu bantu langishiya lo mshayeli ngithi mina ngimisa isandla hawu mebantu awulutho ubheka awu nali ibhasi ngabona ukuthi awu vele ngithathele khona awu suku hawu ngibona umshayeli ngabona ukuthi ngabantu hey bantu ulimele sikubizela iambulance noma soze awu ngathi Hayi bostumo. Ake usho limalileni bantu. hayi sisilutho kulimala hawu yimi loyo ke ngisukuma lapha ke ngithi mina hawu ngimelele ngipha ibhasi lize gibela ibhasi drop-in etaxi tekisi Tarpantini ngifika Tarpantini gijima maphumeka hawu King's Portion 40-1 nge-40 rand lutho hawu bantu imali lutho ethi mina
ifanele ukube isele la ekhaya awu ngibuye yimlo ngibuya ngifika la ekhaya ke ngithi kulungile Sidumo wafika ke la ekhaya ngithi sayifuna imali sayithola labantu ngibeke khona hayi ke sisi kusuke la ekhaya ngithi yimlo yangibuye kwaMethana kwaMathema ngithi esitolo mafika khona ngifika ngithi mina hawu ngimileke mangithi nangu Joe awumela hawu awujoya mana lapha ufika uJoe yini mfowethu ngathi futhi ngedrobheni what gibela hawu ngibela good kwahle kwase awu mina awu mfowethu iyabenake nako ke sokuphuma umoya kuleli sonto ngathi mina awubheke bantu bullets gibela Thomas bullets elinisona masithi akho moya ngathi hayi yobani ukuthi iJovo niyakushiya hawu mfowethu ngangishiya ngisengxakeni ngathi mina hayi ngengidlungu yimi loyo mangithi shaya ithuba manje naku kubufika umjojo emoji asibonisi ezismelika hayi ngithi mina baba ngisangapha ngasemanje manje ayingena awungena kwadla wona kwasekwenzekani hayi naku ke sigibela kulomgwaqo omkhulu nje yabona lo edrobheni hawu masibheke injani ingozi come on bibo athi now mfowethu selinde lapho hawuthi mina hey manje ngiyagijima phela wathi hawu mfowethu hayi ngiyakushiya la athi mina hayi kwathi yimi lo sisayithuba hey manje ngeke what hayi yakhona habe nako kufika ithekisi ke hayi mfowethu yangathi mina ngiyakhona for ama-transporteni amashini wathi ngena malini for 7 rand 7 rand it's good it's nice kokyani qeda lapho ke e-transporteni amashini mafika lapho uthi mina King's Fortune mina come on how are you bookmaker hey mfowethu 40 40 rand King's Fortune hayi kuvaliwe lapha bantu hey King's Fortune 40 rand hayi waphatha mali bantu luthani mina waze wangenza umuntu wetsheke isibantu kusho ukuthi lutha ngikhuluza kusasho njalo bumlungu wasethi wathi why they go but right on yolo lapho right on mina hayi mina manje luthani the family bombo in welcome to the King's Fortune coming on the right one King's Fortune right on King's Fortune King's Fortune right Angisayiphoke imali mina ngizokwenzenjani mangifika ekhaya irate ngizengifake nalutho phela sengiphelele ngizokwenzenjani kodwa ngoba mina ngizofika ekhaya phela ngikathini ubusholani kulo muntu obhensisa ukuthi awunayo imali uma ngabe uzoyilengisa kanjena ubheke hayi ke umcebo wakho awuwinanga kodwa imali kaSisi May ye rent ikhona